Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. Ngibingelela obaba, ngibingelele omama, ngibingelele omkhulu, ogogo, insizwa, intombi, ngibingelele umshayi wogugu, ngibingelele uSunday school abancane ngegama elihle lomsindisi wethu uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Siyabonga baphumwana ukuthi ukhona, siyathemba ukuthi uhlala khona njalo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga. Angiqale ke ngokwamukela abaqalayo ukufika la ekhaya, abaningi abaqala ukufika la ekhaya, ngoba nalabo kade beseSoweto abanye bayaqala, kodwa ke mina ngiqala ukufika. Ngoba ngiqale ukufika ngizothanda ukuthi ngibamukeleke abaqala ukufika. Kodwa ke mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi ngizocela ukuthi uMangwane asamukele abantu abafikayo. Yena uMangwane wayiqala le ndaba yasithembisa. Siyambonga uNkulunkulu naye. Uma uNkulunkulu akamsebenzisanga mhlawumbe ngabasekho la. Ngicela ukungamukela ke ngevisi lapha incwadi yamaHebheru isahluko 12, chapter 12, Hebrews chapter 12, verses 22 to 24. Ngicela sivele sivule nje ngifunde. Chapter 12, qale lapha verse 22. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. uJesu Kristu inkosi. Ngiyethemba ukuthi ngaleli vesi ke seniyazi ukuthi nikuphike la nikhona. Njengoba lisho ukuthi nize entabeni yaseSiyoni, njengoba kubhaliwe ke la, leli gama ke lokuthi isentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa lisezwini, njengoba nibona amavesi ebhaliwe la ngapha ngapha. And lisezwini linjalo kwakhuluma iphimbo likaNkulunkulu lisho igama lebandla, okuwukuthi ke manize la nizanga umuntu, kodwa nize kuNkulunkulu, yena wazisho yena ngokwakho umlomo wathi yileli ke kuyakuba igama lebandla. Uba umphostoli esemkhosini weinsuku ezintathu. uNkulunkulu ke usekuconfirme kaningi ukuthi ukhona la, uyasebenza phakathi kwethu. Ngesikhathi sifikelwa i-devil worshipper siseSoweto, lafika njengokujwayelekile ke ama-devil worshipper ayaye azama ukusondela kakhulu kumfundisi. Ngenhlanhla ke ngihamba ngedwa mangize enkonzweni, angihambi nomkami uMabujane, kodwa nokhona. Yini ngithi inhlanhla lokho? Ngoba i-devil worship into yokuqala lafika la ibuza liyifuna, lingayifuni kumina kuphela kodwa nabanye abantu, lalithi nje uphi uMamujane. And uAdamu wawa ngoEva. Kunamabandla amaningi
awa ngenxa umama ubefundisa. Kodwa futhi akukho wrong ukuba nomama umfundisi ebandleni. Kuphela umama umfundisi kufanele mayekhona ebandleni akhulekelwe kakhulu ngoba isitha silwa naye ngenxa ukuthi sifuna umfundisi, sifuna ukuqeda umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba lo muntu imessage engafikanga kuyena, uSathane uyathanda ukuthi angene ngakuyena abese ezobhidliza umsebenzi kaNkulunkulu. Naye uAdam mhlambe kwafika uEva sefika noKhisi wasesithi idla nakho njengoba nenkosi uJesu yakhashelwa ngoKhisi. Mhlambe nakumeni i-devilship abezongena ngale bese ngithola uKhisi ozowisa ibandla ngazi. uNkulunkulu kuphela waziyo, kodwa into engizoyisho ukuthi konke kusebenzelana kube kuhle kulabo ababizwe ngecebo likaJehova. Ukuthi ngihamba ngedwa noma ngihamba noma umfundisi olunye usuku, makuyicebo likaNkulunkulu kuhle lokho. Alenzeki iphutha kuNkulunkulu. Ayikho into eyenzeka ngephutha. And kumele simbonge nangakho lokho okuzwakala nokubukeka kungekuhle kithi. Ngoba khona lokho siprotectwa ngakho. Khona lokho siphumeleliswa ngakho. OJoseph abangena emajele ukuze baphumelele. Bafakwe emgodini ukuze kufezeke iphupho elalingafakwa ayibona kubona kodwa lalifakwe uNkulunkulu. Kwaze kwadede kuyise wathi umfana wami ngathi uyaganga imali. Kusho ukuthi mina nonyoko sokhothamela wena. Njengoba singamaxhegu nexhegukazi nje sebedidekile kanti uNkulunkulu necebo. Cebo likaNkulunkulu alizi ngendlela enhle kuphela. Liza kwesinye isikhathi ngendlela engemnandi. Lafika ki-devilship bengisakhuluma igama likaNkulunkulu. Lafika kuthe ngosuku lwangesonto uNkulunkulu engisizile ngakhuleka ukuthi inkosi ngicela aphume lo muntu. Kungenjalo ngicela umdalule. Uma engafuni ukuphuma. Futhi wayengafuni ukuphuma ngoba wadalulwa ke ebandleni sikhona bebaningi. Kuthe ngosuku lilandela lolo ngathola iVN. Wadaluleka ngesonto ngomsombuluko ngathola iVN. Eqhamuka kwenye group engingayazi. Lo mfundisi wale group uthi le devilship elidaluleke ngalelo sonto laqala kubona. Malifika kubona nakhona lafike lajwayelana nomfundisi. Latshela umfundisi into ezinkulu waze wajabula umfundisi mayekhuluma kulo VN uthi hey ngizobatshela abantu ngizobashumayeza ngendaba engaka. Ngale ndaba ongitshela zona ngizobashumayeza abantu. Uthi wambamba ngokuthi athi akuthandazwe. Lathi devilship akuthandazi. Futhi nedemon lokungathandazi ngoba khona athandaza ngiyacabanga. Kodwa lela ke kusho lokungathandazi. Akangavuma wabona futhi devilship. Uthi uNkulunkulu wathi kuyena makathula angalidalula angasho lutho kubantu ngayo. Avale la. Wathula. Nami ke ngiyakwazi lokho ukuthi alithandazi. Ayikho into eyenzeka uNkulunkulu ngephutha. Ngathi ngisesotho ngimile pulpit sengizoshumayela. Ngathi ngicela ukuthandaza sibanibani ngisho kulo devilship. Ngangazi namthi ngisho lutho. Azange lithandaze, kwathandaza omunye umama onesibongo esicishe sifana kodwa ititle ihluke ngendlela emangalisayo. Ngoba ngambiza ngomisi. Kodwa lo nomunye akusena umisi umama ushadile. Akangathandaza. Ngacabanga ukuthi mhlamba kezwanga. Wayethanda ukungifonela, wangifonela kumgqibelo. Wangibuza ukuthi yini umama usibanibani simbize ngesibongo sakhe ngabona ukuthi wayezwile. Wangiziba ngababo wayengizwe kahle. Wabanje ngokuthi akathandazi. Elwangitshela ukuthi mina izwi lathi kena akangamthandazeli umholi ngoba umholi ungumfundisi wakhe umuntu omkhulu kunaye umdala kunaye. Lokho ke kuyaphambana nezwi. Athi uPaul esikhulekeleni, athi ngikhulekeleni nami ukuthi ivangeli ngishumayele ngesibindi. Kwa confirmeka lokho kusho lo mama nalokho ekwaziyo manje.
lo mama ke wamdalula noma lo mfundisi wamdalula ngosuku olulandelayo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wamvumela ukuthi makamdalule lo mama noma lo mfundisi uma esedaluleke phakathi kwethu. Okuwukuthi uNkulunkulu uyalivikela igama lakhe alibekile kuleli bandla. Ngoba uma kungenjalo, uma wayesheshe wamdalula bekuzovuka ukuthi thina sifuye devil worship, sikhonza ne-devil worship ebandleni likaNkulunkulu ophilayo. Kodwa ngoba uNkulunkulu uyalivikela igama lakhe, uyena owaqamba leli gama. Yikho ngilifunda leli vesi noma lama vesi ngiwafunda ngesibindi, ngazi ukuthi uNkulunkulu ukhona la. Ngazi ukuthi uma ngaba ngiliphinda futhi ngithini, kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlamuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Yilapho nikhona-ke namhlanje la uNkulunkulu elivikela khona igama lakhe. Nawe nami sikwazi ukungcolisa igama lakhe uNkulunkulu kule ndawo ngoba uyalivikela futhi usazolivikela. Ngakho thina esila kumele siqaphele ngoba uNkulunkulu uyalivikela igama lakhe la kule ndawo enosazolivikela. Kodwa futhi sinenhlanhla, uma ufunda lamazwi uyabona ukuthi sinenhlanhla ukuthi igama lethu laziwe ezulwini njengoba libhaliwe la eBhayibhelini. Liyaziwa. Kodwa ke sisazoyifunda indaba yamagama ngokuhamba kwesikhathi, amavesi siwafunda namhlanje. Bekukwamukela nje abaqalayo. Ngicela sivala amehlo ke ukwamukela labo abaqalayo. Babatho namandla njengabantu siyabamukela bonke abaqala ukufika phakathi kwethu namhlanje. Kodwa kakhulu Nkosi ukuthi ubamukele wena ezulwini babe ngabantwana bakho, izikhonzi zakho befafazwe ngegazi lakho Nkosi yamakhosi, bengcwelisiwe, bahlale eJerusalema lasezulwini kuze kube naphakade, bahlale ebungcweleni bakho kungesibona bodwa. Kodwa nathina sonke Nkosi esikule ndawo esizile esishinda uzethu esihlala kuzona, sizohlanganyela ebukhoneni bakho sizwe ukukhuluma kwakho. Asizanga ke kumuntu nakulezi indonga kodwa size kuwe. uNkulunkulu othoye ingcwele sesikhulekela ngisho nezwi lakho ukuthi Nkosi ukhulume ngalo, liwufeze umsebenzi olehlisele wona. Nkosi liphunzise imbabala kulesi sikhathi, lahlulele izinto zenhliziyo zethu, lisingcwelise. Thena Nkosi onke amazwi okuphila akuwe. Thena kusona sodwa isinkwa esimphilisa umuntu, kodwa umuntu uphilela ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Sicela ukuphila okungaphakade ngamazwi akho. Sicela Nkosi uwenze umsebenzi olithume wonizwe. Ngiqalekisa yonke uhlobo lwe-interception uSathane bengathi uyalenza. Uyenzile le interception uSathane ephambanisa izwi lakho. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi liphunzise imbabala. Lihluba amahlathi, liyephula imsedari yaseLebanoni kulesi sikhathi. Elegameni lakho Nkosi Jesu umsindisi wethu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Hayke. Namhlanje sizofunda ngomkhuleko esiwaziyo esasiucula noma abaningi bethu ababeucula beukhuleka sisafunda esikoleni. Ubaba wethu osezulwini. Yileyo ndaba ke sizoyifunda namhlanje. Sizofunda ivesi elilodwa
la ubaba wethu osezulwini. uMateyu isahluko 6 uverse 9 kuphela. Naye ke uverse 9 angibona ukuthi sizomqeda, sizokhuluma nje, sizogcina kakhulu egameni elithi baba. Ilona gama ke sizogcina kakhulu kulona ngoba kwaba nesizathu sokuthi masifundiswe ngalomkhuleko. Ngesilungu ke kuthiwa it's a model prayer. Noma i-structure noma indlela umuntu okufanele akhuleke ngayo uma ekhuleka. Ake sifundeke uMateyu 6 uverse 9. Kuthiwa ngakho ke anokhuleka kanje nithi, therefore pray like this and say, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho. Namhlanje sizogcila kulelo verse. Angazi noma sisazoqhubeka nalomkhuleko, kodwa yilapho nje sizogcila khona. Lana ke indlela yokukhuleka, into yokuqala kufana nomuntu obhala incwadi. Umuntu mayebhala incwadi, thina ke esafunda kuqala ke kusabhalwe incwadi. Sekunoma SMS ke manje no WhatsApp. Ayisekho i-formal way yokubhala incwadi. Kodwa ngaphambilini mawubhala incwadi kwakuba ne-address la iyakhona incwadi. Kuthiwe this letter is addressed to so and so. Kubalulwe igama lendawo la lo muntu ahlala khona, ukuze le ncwadi ingadideki iye kwenye indawo, ngoba kunalo muntu ekufanele iye kuyena ifunde uyena. Manje nalana ke sinikezwa i-address yokuthi uma ngaba sikhuleka kubani, and umuntu esikhuleka kuyena ukuphi. Asikhuleki kuNkulunkulu osemhlabeni, and asimbizi nangoNkulunkulu mase sikhuleka kuyena, ngoba baningi oNkulunkulu. Kufanele le address icace ukuthi yakuphi, ukuthi sikhuleka kuBaba, and njengoba sonke nje sinobaba kufanele icace ukuthi imuphi lo baba esikhuluma ngaye. Athi ke izulu isihlalo sakhe sobukhosi, ila ihlala khona, location yakhe, i-address yakhe la ihlala khona le. Ngamanye amazwi sibalula izinto ezimbili la, ukuthi ubani lo esifuna ukukhuluma naye, and lo sifuna ukukhuluma naye uhlala kuphi, utholakala kuphi. Okuwukuthi uNkulunkulu akatholakala ezintweni zalomhlaba. Yikho nenkosi uJesu yafika inguNkulunkulu, ayibanga ngisigwili, ngoba uNkulunkulu akatholakala ezintweni zalomhlaba. uNkulunkulu la ekhona usezulwini. I-address yakhe ke leyo, that is his location, that's his address. Hlala ezulwini. Yila khona isihlalo sakhe sobukhosi. Kusho ukuthi uma ngifuna mina ukukhuluma noNkulunkulu, kufanele ngiye ezulwini. AbaseKolose 3
uma uqala kuverse 1 lithi iBhayibheli uma nafa kanye noKristu ukukholwa kwenu kufihlwe kuKristu ufihlwe kuKristu ekuNkulunkulu ehlezi ngakwesokunene sikaBaba uNkulunkulu. Ngamanye amazwi umntwana kaNkulunkulu usekhaya ezulwini njengamanje. Ake ngikhulume nje into epractical ngobaba osizalile esimaziyo. Lapha ekhaya nginezingane ezintathu. Lezi ingane ngilindele ukuthi zibe sekhaya ubusuku nemini. Ngizazi ukuthi zikuphi ngoba ingane zami. Ingane zami ngiyakwazi ezikudingayo ngoba ngihlala nazo. Uyabona ke ingane engahlali nomzali senkingeni ngoba umzali akazazi izidingo zengane. Angazi ke wena noma uma kuthiwa awothi baba ukuthi wena ngumntwana wakhe yini. Ngamanye amazwi umkhuleko wakho ukuze uphendulwe indaba eqala ekuthaneni makabaqala bengubaba wakho. Mayingakabi ubaba wakho uNkulunkulu awuqualify ukukhuleka kuyena. Umkhuleko wakho awuqualify ukuphendulwa ngoba akasiyena ubaba wakho, akakwazi. Ingane kungezona zami angizazi ngishona nezidingo zazo ukuthi zidingani. Noma ngabe ingane eyakamakhelwane ingamemeza ithi baba, ngizovele ngiyazi ngephimbo nje ukuthi akusiyona ingane yami. Eyami ngizoyizwa ngephimbo mayithi izobiza igama elithi baba ngoba baningi obaba bakhona, kodwa ngizoyizwa ngephimbo yami bese ngiyakwazi ukuthi ngibone okhuluma nami ke lo. Kodwa mangalazi iphimbo lakhe ngizokwazi akakhulume nami, ukhuluma nobaba wakhe. Ungamemeza umemeze uma ungakabi ngumntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzobona nje ukuthi hayi lo umqambi manga. John 8 verse 44 ithi inkosi uJesu mayikhuluma nabaFarisi nini ngabakayihlo Sathane owayengumqambi manga kwasekuqaleni. Shuthe abaFarisi nabo bangathi bayakhuleka bethi baba uNkulunkulu wazidayo bakhuluma noSathane ke laba bakhulume naye. Ngoba Isaiah 59 verse 2 uthi ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu ukuba ngayizwi umkhuleko yenu. Nengane yami ke ma izoqhela kimi ingabikho eduze kwami, noma ingamemeza ngeke ngiyizwe ngoba ayikho eduze kwami. Ngisho noma ngathiwa yona ngazi njengoba buwayo, kodwa mayingekho eduze kwami ngeke ngiyizwe. Ingane yami njengamanje njengoba nje ngila kunezingane zami ezingekho la, noma zingamemeza zigcine kuphi la zikhona ngoba zikho la ngeke ngizizwe. Wena mntwana kaNkulunkulu ke ozibiza ngomntwana kaNkulunkulu usendaweni kaNkulunkulu yini ukuthi akuzwe uma ukhala kuyena? Siqala nje ngokuthi sithi nje baba wethu. Kufanele kuqale kube naleyo relationship, i-father son relationship. Unabo yini ubuntwana bukaNkulunkulu? Ngoba uma ubheka lapha kuJohn 1 verse 12 no 13 sike sizame nje ukuyibheka kahle indaba yobuntwana ukuthi iqala kuphi umntwana kaNkulunkulu. 12 kepha bonke abakhe siqale 11 weza kokwakhe abakhe abamamukelanga. 12 kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe.
into yokuqala leyo ukukholwa egameni lakhe umamukele. Sithe Isaiah 59 verse 2 ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Ngamanye amazwi umuntu mayesona akayamukeli inkosi uJesu. Mayona umuntu uyayivimba inkosi uJesu ingangena empilweni yakhe. Uma ungakamamukelike awatholi lamandla ukuthi ube ngumntwana kaNkulunkulu. Ayasiqhubeka. Abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Laba bantu ke bazalwe nguNkulunkulu abasazalwanga ngumuntu. Yilabo ke athi uNkulunkulu ma ekhuluma la ukuthi masikhuleka asothi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Abantwana laba abangazalwanga ngentando yegazi lendoda. Ngamanye amazwi wonke umuntu ozelwe ngowesifazane uzelwe ngentando yendoda. Kugijima igazi lendoda kumuntu bese afune ukwenza okwendoda, enze izinto zenyama. Sonke sizalelwe esonweni. Wonke umuntu ongazalwanga nguNkulunkulu ufuna ukwenza isono, ngoba uzalelwe esonweni, uzelwe phansi kwesono. Into ayilangazelele nje ukwenza isono nje. Iyona into emnandi kuyena ethandekayo. Ithandeka noma engasayithandi kodwa uyayithanda ngoba uzalelwe kuyona. Uzalwe ngentando yendoda, ngentando yenyama, ungesiyona intando kaNkulunkulu. Kodwa lapho kuPetro oqala sahluko 1 verse 22 no 23 kuthiwa senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Yabona njengoba nilalela nje iqiniso njengamanje, indlela yokuhlambulula umphefumulo, indlela yokuthi kusuka intando yendoda, indlela yokuthi kusuka intando yenyama le, ukuze sifinyelele ekuthenini sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kuthiwa nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Senizelwe kabusha kungengembewu ephelayo. Senzelwe kanjani? Kabusha. Kungengembewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Ngokuba yonke inyama injengotshani, nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna, nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Sizelwe ngizwi, izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yabona le nyama lena engayithola kuma wami ngenxa yentando kababa wami uJali, isazobuna, isazophela. uNkulunkulu ngumoya. John 4 verse 24. Ungumoya, 24 mangaphosisi. uNkulunkulu ngumoya. Ngakho sidinga ukuzalwa ngale mbewu eyizwi yokuqala, bese siyahlanjululwa ngalo, sipheleliswe ngalo. Kodwa futhi asikwazi ukuphelela ngalo lilodwa. Ethi inkosi uJesu lapha kuJohn 3 ku verse 3, mhlamba ke sisho sifunde futhi. Ethi uJesu waphendula kuye, wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, hayi sizalilwe ngokudala ngendoda, kodwa kuthiwa la umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ngoba sidinga ukuzalwa kabusha, sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ukuze siqualify ukuqala sikhuleke.
uma ubheka lapha kusukela kuMateyu 5 intshumayelo yasentabeni lithi iBhayibheli inkosi uJesu yashiya izixuku yakhuphukela entabeni nabafundi bakhe bamlandela. Inkosi uJesu yayikhuluma nabantwana bakhe la, yayingakhulumi noma ubani, yayingakhulumi nesixuku. Njengamanje ukhuluma nabantwana bakhe, yikho mayisifundisa ithi anothi manikhuleka baba wethu osezulwini, ngoba ayinandaba nomkhuleko wabantu abangakholwa, ngoba vele uNkulunkulu akusiyeni babo wabo, kodwa unendaba nathi thina abantwana bakhe. And uyasifundisa ukuthi yiphi indlela ekumele sikhuleke ngayo. Oqala nje before siqale sikhuleke kufanele siqinisekise ubudlelwane phakathi kwethu noNkulunkulu. Thina sibe ngabantwana bakhe, uNkulunkulu abe ngubaba wethu, simazi njengobaba wethu. Lapha kuverse 5 kuJohn 3 waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Ilezi zinto esizalwa ngazo, ngamanzi okuyizwi likaNkulunkulu nomoya okungumoya ongcwele. Ngaphandle kwalezi zinto zombili asibona abantwana bakaNkulunkulu. Uma singenalo izwi likaNkulunkulu lingaphili ngaphakathi kwethu lisibuze, asibona abantwana bakaNkulunkulu, ngoba sihlanjululwa ngezwi. Ithi inkosi uJesu, nina senihlanjululiwe ngezwi ngilikhulume kini. Lokuhlambuluka lokhu ikhona okusenza abantwana bakaNkulunkulu, ngoba lokhu kuhlanjululwa ngezwi kususa insila yezwe, kususa izwe kithi, bese kungena ubuNkulunkulu, kungene umoya kaNkulunkulu. Ingane yami ngubaba wayo, ngoba kugijima igazi lami kuyo. Nawe ke kudingeka ukuthi kugijima umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele, ukuze ube ngumntwana kaNkulunkulu. Awukwazi ukumkhohlisa uNkulunkulu. Awukwazi uthi baba wethu osezulwini kanti yena akakwazi njengomntwana wakhe. Ngeke kukusize lokho. Ake sibheke incwadi kaTimotheyu wesibili isahluko sesibili verse 19 no20. Kuthiwa nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo. Nezwa, nguNkulunkulu okwaziyo wena nami ukuthi ngempela njengokuthi baba wethu osezulwini nje ungumntwana wakhe ngempela yini. 2 Timothy chapter 2 verses 19 and 20. Inkosi iyabazi abangabayo nokuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu. Yilowo nalowo ophatha igama likaKristu. Ngamanye amazwi, ukuze uNkulunkulu abe ngubaba wami, kufanele ngiphathe igama likaKristu. Kumele ngibe ngumKristu, ngibe ngumntwana kaNkulunkulu. Bakhona balibiza igama likaNkulunkulu kodwa bengaliphathi igama likaKristu. Kodwa ukukhwalifa kuba umntwana kaNkulunkulu kumele aphathe igama likaKristu. Kuthiwa ke ilona lo kuphatha igama likaKristu makadede kukho ukungalungi, ngoba ukungalungi okudisqualifya umuntu ukuthi abe ngumntwana kaNkulunkulu. Ukuthi umuntu aqale manje azifunele izinto zakhe, azifunele yakhe intando, njengendodana yolahleko, yazi disqualify yona ekutheni nibe ngumntwana kababa wayo. Yathi ngiphi ifa lami, yalithatha ifa layo yahamba nalo, yayihamba yolidla neyifebe, yagcinisa ingulubeni. Ngoba njalo umuntu mayefuna intando yakhe ugcine ifebeni nasengulubeni odakeni, gcine sosodakeni, noma bengumntwana kaNkulunkulu kodwa gcine odakeni. Isituno sakhe kumuntu koshindela kaNkulunkulu, ugcine lapha phansi odakeni akungcole khona. These sodakeni eswela ukudla,
yabuya ingqondo ukuthi ngihlupheka kanjena nje ngibanga nezingulube maze uyofuna ukudla lapha nami ngiyofuna ukudla okufanayo. Wathi ngizophindela kubaba ngithi ngenze ngibe ngomunye wey'nceku zakho ngoba angisaqualify ukuba ngibizwe ngegama lakho, ukuba ngibizwe ngumntwana wakho. Kanti ubaba nakuba ingane bengekho ubeyilindele, ubefisa, ubelangazelele ukuthi aphinde abuye abe ngumntwana wami. Indodana endala bese mdelile umfowabo, ihlonipha uyise, ipambelele kuyise. Mayibuya umfowabo yaphatheka kabi, umfowabo mayisenza idili. Umona umuntu angaze aphume embusweni kaNkulunkulu nje ngenxa yomona. Kanti kunani omunye umuntu mayiphumelela, kunani omunye umuntu mayithandwa, kunani omunye umuntu mayizinto zimhambela kahle, ngoba mhlambe nalowo muntu yena uzosiza wena, kodwa nawufisa ukuthi izinto zimhambele kahle. Yabona ke lo mkhuleko Inkosi uJesu eyasifundisa wona ngenxa yokuthi yayihamba emhlabeni, yawukhuleka lo mkhuleko. Lo baba wethu osezulwini yamkhuleka Inkosi uJesu, noma yakhuleka ngaleyo ndlela eGetsemane lapha kuMateyu 26 verse 42. Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi, Baba, uyazwa ukuthi uma-addressa kanjani nama ekhuleka kuNkulunkulu? Baba. Kunaleyo relationship. Baba. Uthini thina masikhuleka masithini? Baba. Yena uthini mayekhuleka? Baba. Yaqala nje wathi baba, ubaba uyalizwa iphimbo. Useyazi indodana isiyakhuluma, useyalalela. Uthi thini indodana? Uma lesi sitsha singedlule kimi, ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho. Uma lesi sitsha singeke sidlule kimi ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho. Mateyu 6 verse 9. Baba wethu esezulwini, intando yakho mayenziwe. Intando yakho mayenziwe. Intando kaBaba uNkulunkulu ngaleso sikhathi kwakuwukuthi Inkosi uJesu indodana yayo mayithwale ihlazo lami nawe, mayithwale izifo zami nezakho, mayithwale isiphambano, mayikhwife ngamathe, mayithole ukukiss wokuyikhaphela, mayibulawe. Kwakuyintando kaBaba uNkulunkulu leyo. Uyazi nawe ikhona intando kaBaba uNkulunkulu engayifisi tenzeke kuwe, ofisa ukuthi uyibalekele, kodwa ngoba umuzi nomuzi nomthetho wakho, nawe mhlambe kunomthetho wakini owakhulu ngaphansi kwawo ufisa ukuthi hey ngangcono lo mthetho awukho la ekhaya ngoba uyangicindezela ungiphathi kahle. Mina ngokwami ngufisi lo mthetho, sengathi ungaphuma lo mthetho noma kungabe ingane la ekhaya, kodwa lo mthetho la ekhaya umini. Hayi intando kaBaba ngaleso sikhathi, ngalolo suku yayithi ngalolu suku yakhashelwa, yayithi ngololu suku nabahlobo bakho bazokushiya, bakulahla, ukhwifwe ngamathe, uthwese umqhele wameva, ushayo, ubhaqabulwe. Uyazi nalento obhekene nalesimo obhekene naso,
naso leso simo kuyintando kaBaba. Ungamsola uNkulunkulu kodwa ngibonge ngaleso simo. Intando kaBaba kwesinye isikhathi iyaphambana nalento ofuna wena nethandwa wena. Ngifikela ukuthi ake ngixoxe le ndaba. Kunentombazane enkonzweni ebikholwa ithanda uNkulunkulu. Kwase kufika omunye umzalwane eya kumfundisi. Wathi uNkulunkulu uthema ngishade nale ntombazane. Ngicela umtshele lo sisi ukuthi uNkulunkulu uthi mangishade naye. Le ntombazane yakhuleka. Wathi uNkulunkulu no. Awukwazi ukushada nalo muntu. Yabo insizwa yathi ngizwe kahle uthe uNkulunkulu angishade nale ntombazane. uNkulunkulu wabe saqhubekile nokukhuluma ngoba sikhonza uNkulunkulu ongaguquki. Abeshilo uNkulunkulu ukuthi no entombazaneni. Hayi angimazi ke lo uNkulunkulu mina okhuluma into eziphambanayo. Tekusuka abazali bentombazane sebesazi. Bayicasukela intombazane ngoba lensizwa ayimi kahle ihamba ngemoto ezinkulu oBM. Baxabana nentombazane ukuthi wena usiyekisela umnotho. Uyeka umnotho. Nangu umuntu okufanele ushade naye. Kusho intando ke yomzali wenyama. Kodwa intando yomzali kamoya ithi yona cha akunjani. Ekuhambeni kwesikhathi wafika omunye futhi ohamba ngewheelchair. Wathi uNkulunkulu uthema ngishade nosibani ba. Intombazane efanayo. uNkulunkulu entombazaneni wathi nguye lo hamba ngewheelchair. Intando kaBaba ayihambisani nentando yenyama. Ngoba thina ke asisazelwe ngenyama kodwa sesizelwe ngomoya. Sihamba ngomoya. Silalela uBaba wethu osezulwini ukuthi uthini. Hayi abazali bathukuthela bakubhaluni wabo. Hawu ungenza kanjani into enjalo? Uyeka isibhili. Yazi wena ingqondo yakho ayithathi kahle. Uzothatha isishosha umuntu ongahamba. Sizomenza nthina lo muntu hamba la ekhaya. Asikudingi la ekhaya wena unangqondo phambene. Ya. Ithi inkosi uJesu lapha kuMateyu 10. Ningasho ukuthi ngizoletha ukuthula mina. Angizange ukuletha ukuthula emhlabeni. Kodwa ngizohlukanisa. Azathi nezitha zomuntu yakuba ngabendlu yakhe. Bashada. Isishosha nentombazane efuna umuntu kaBM. Emva kweminyaka beshadile bekhuleka. Umama besakhuleka wezwe ukuthi qim. Ewa mkhwenyana. Oyishosha. Kanti usuku aphiliswa ngalo lo. Yabona into zikaNkulunkulu intando kaBaba kaningi idlula ekuxhotshisweni. Intando kaBaba idlula lapho. Ngisho inkosi uJesu uqobo idalile izulu nomhlaba. Ithema ifika kulomhlaba yathotshiswa. Kwathi kuyinkosi yamakhosi yazalelwa esibayeni kwavaleka amahhotela.
agcwala amahhotela kwavele kwathiwa nje kuzobalwa abantu bagijimela amahhotela abanemali. Kwasho ukuthi uJoseph ngumbazi akakwazi ukukhonela amahhotela ngoba phela kunalento enziwa osomabhizinisi abathi i-law of supply and demand. Mangaba abantu sebefuna izinto kakhulu i-price bayishayele phezulu. Shaya phezulu impela. Akwasho ukuthi ke hayi ngeke bakhona. Nangu umntwana sesifikile isikhathi sokuthi makaphume. Ayitholakali indawo inkosi uJesu ayitholelwanga indawo yokuthi izalelwe kuyona emhlabeni. Angazi noma kuwena inkosi uJesu uyayithola indawo yokuthi izalwe kuwena. Yaze uzalelwe endaweni enukayo esibayeni endaweni engayilutho edelelekileyo. Kodwa laba baphansi, yabona laba baphansi abangayilutho, hayi uNkulunkulu uyakhuluma ngabo, uyabasebenzisa. uNkulunkulu akayanga enkosini uHerode, akakhulumanga nabaprofeti ababekhona ngaleso sikhathi nababhali. Kwenzeka kanjani? Khona zelwe inkosi yabaJuda, ngikhona mina, ake nihlole imibhalo nibone ukuthi ihamba kanjani le ndaba. Kusukela lapho wayefuna ukuyibulala inkosi ngoba yena wayebheke umbuso walomhlaba. Kunabazalwane namhlanje abakhuluma iprosperity, ababheke imbuso walomhlaba, ngaleso sizathu uNkulunkulu akazembuli kubona ngoba babheke imbuso walomhlaba. Bayibheka le mbuso walomhlaba baze bayohlolisa imibhalo, baze bayofunda iBhayibheli ngoba befuna nje imbuso yalelizwe. NjengoHerode funa umbuso walelizwe uzeyofuna naseBhayibhelini. Bamtshela ukuthi cha ngempela kulotshiwe lokho. Kodwa manje kwasho ukuthi akazi ukuthi iphi le ngane ngoba kembulelwanga uNkulunkulu, uphakeme phela yena. Wathi yabona nginina ngoba niyazi anokuba ningitshele nami ngifuna ukuyikhothamela inkosi ebaqambela amanga. uNkulunkulu wathi hayi ningamsabuya ke ngaleyo ndlela ngoba lo muntu lona akazi ufuna ukubulala umntwana. Hayi uyaqala ubulala abantwana abaku-age ayikalela ukuthi basenkosini uJesu ngoba ake ngixoxele nazi indaba. Uyabona uNkulunkulu mayesezosebenza kukhona izinto ekumele zife. uNkulunkulu mayesezosebenza ezoqala wakho umsebenzi kunezinto okumele zife. Makufika uMose uNkulunkulu ezomsebenzisa after 80 years ukuthi ikhulule uIsrael. Kwafa abantwana, kwaba nesililo. Makufika inkosi uJesu kwafa abantwana, kwaba nesililo. Makukhulula abantwana bakwaIsrael eGibhithe kwafa amazibulo, kwaba nesililo. Yabona mangabe ufuna ukukhululwa inkosi uJesu kumele kube nezinto ezifayo empilweni yakho. Yabona amazibulo izinto eziyigugu, yabona lezi zinto eziyigugu kuwe nezithandekayo, yabona izingane ziyathandeka kodwa kumele zife mase kufika insindiso. Kunalezi zinto kumele zife. Inkosi uJesu ngithe yathotshiswa, wathi uNkulunkulu ngengelosi Joseph, thatha umntwana nonina umbalekise eGibhithe ngoba uHerode ufuna ukumbulala umntwana. Inkosi uJesu inguNkulunkulu,
kufanele ithathwe nguJosefa ibalekiswe ekwazini yona ukuzilwela. Yabona ukuthi uthotshiswa kanjani umntwana kaNkulunkulu? Nawe kule nkinga obhekene nayo uNkulunkulu angakulwela noma yini. Kodwa usathule nje ngoba usakuthobisa. Mawathula wangalwela indodana yakhe ubanike wena mina nami. Wena nami. Yahamba indodana yakhe yahlala eGibhithe yaba ngumfokazi. Ngoba vele sonke saqala eGibhithe. Ezweni lobugqila. Nenkosi uJesu uqobo lwayo. Ngoba nayo yafika njengenzalo kaAbrahama. Noma yafikela phansi kwenzalo kaAbrahama, enzalo kaAbrahama yonke yaqala eGibhithe. Njengoba nathi siphume eGibhithe. Yazi yabuya uma sekufe uHerodi. Uyazi impilweni yakho inkosi uJesu izothutha ihambe uma kusabusa kuphila inkosi uHerodi kuwe. Inkosi uJesu iyozibuyele kuwe mhlazane kwafa uHerodi empilweni yakho. Vuma-ke ukuthi uHerodi afe ngoba nalokho futhi uyintando kaBaba. Izwe silifundile lisifundisa indlela yokukhuleka. Isiqalo sakho i-address. Ngikhuluma nobani? Ngoba baningi obaba kodwa bekho ezulwini. I-address yabo ayibakhombe ezulwini. Ngoba ngisho nobaba uAbraham baseparadesi address yabo. Kodwa le ekababa usezulwini ithi usezulwini la ethena isihlalo sakhe sobukhosi ke leso. Abangabantwana abangakamazi kahle ke ubaba bayakhohlwa ukukhuleka. Abakwazi ukukhuleka njalo. Yabona ukukhuleka udala i-connection phakathi kwakho noNkulunkulu. Uyabona mangaba njengoba ngila ngizokhuluma ngomaki ngoba ubaba kasekho. Uma ngifuna i-connection nomanje njengamanje ngiyenza ngefoni ngokukhuluma naye. Sengidala i-connection lapho. Sengizwa nephimbo lakhe. Sengikwazi ukuzwa uhlangothi lwakhe bengalibona ngaleso sikhathi. Ngesikhathi ukhuleka udala i-connection phakathi kwakho noNkulunkulu. Thina ke bantwana bakaNkulunkulu singabantwana bombuso ozayo. Hayi lo owala emhlabeni. Singabantwana bombuso ozayo. Hayi umbuso womhlaba. uLuka 20 verse 34 kuya ku36. Sakhuluma ngombuso ozayo. Uthi uJesu la. uJesu wathi kubo abantwana balesikhathi bayaganwa bayendiswa. Kepha labo abaza kuthiwa bafanele ukufinyelela kuleyo nkathi nasekuvukeni kwabafileyo kabaganwa
ngabandiswa ngokuba bangebuye bafe banjengezingilosi bangabantwana bakaNkulunkulu bengabantwana bokuvuka. La inkosi uJesu yayikhuluma iphendulana nabaFarisi ngoba abaFarisi nabaSadusi bebe nezinkolo engafani. AbaSadusi bebengakholelwa ukuthi khona ukuvuka kwabafileyo. Manje bazama ukumphika inkosi uJesu, bezama ukuprove ipoint labo. Bethi nowesifazane owagana nendoda yashona, wagana umfo bendoda washona, baze bawu7 ngiqalela indaba. Manje bayabuza ukuthi ezulwini ke lo wesifazane uzoba ngumkabani. Isiyaphendula ke la inkosi uJesu ithi kubo abantwana balenkathi bayaganwa bayandiswa. Yabona abantwana balombuso bagijimisa imishado, bagijimisa ukwendiswa. Yilento abayifuna kakhulu, abanye baze baphuma enkonzweni uma bengayithola indoda noma bengamthola umakoti. Bagijimisa nje ukuganana nokuganwa nokwendiswa. Abantu balelizwe ke lithi kodwa umbuso onozayo akuganwana akwendiselwana. Izithi inkosi uJesu nangesikhathi sika Noah babeganiselana bendiselana kwaze kwaba usuku kwafika ngalo uzamcolo. Angisho ukuthi kurong ukwendiselana nokuganana ngoba nami ngiganile. Kodwa abantu balelizwe into lena bayihambisa phambili. Wayethi omunye ke umfundisi wayejwayele ukuthi ashumayela athi laba abaganiwe bafuna ukuhlukana, bese kuthi laba bangaganiwe nabangaganile bafuna ukugana nokugana. Ngobani? Sathane ubafaka lo moya ukuthi bacabange abantu abasha ukuthi bazokwazi ukuyiphatha uma beganiwe noma beganile. Cha, ukuthi kufezeke izwi likaNkulunkulu laphayana kuGenesis 1:27 noma 28 ebusisa abantu uNkulunkulu ethi zalanani nande. Ileso sizathu ke sokuganana. Abantu ke bagananeke ukuze kufezeke lelo verse. Mase beganene bahlela umndeni. Sebephikisana nalelo verse futhi. Kanti bebegananelelelani kanti abayifuna ingane. Sebeyahlela manje ukuthi kufanele ube negap ka2 years noma 5 years. Noma ke whichever number oyithandayo ukuyisho. Abanye ke mhlamba basebenzisa amaphilisi kodwa banezindlela abayisebenzisayo ezokubulala abantwana ngoba bathi besaba ukuthi bazozondelwa bani ingane. iBhayibheli engilifundayo lingitshela ukuthi umhlaba ungokaJehova nokugcwala komhlaba kungokaJehova. Uyena othezelanani nande, yena kozobona ukuthi wenze njani ngabantwana. Ngolunye usuku kwavuka idispute ivuswa nguSara. Uyena oyiqala indaba, watshela indoda yakhe wathi hayi ngcono uthole esehlulwa ukubekezela, ngcono uthole umntwana nangu nasi isigqilakazi sami nasi thatha uthole ingane. Mase itholile ingane
uma wengane useyamhlupha isigqilakazi sesiyamhlupha manje uSara usethu uSara futhi kuAbrahama xosha isigqilakazi nengane sekumsebenzi kaAbrahama futhi ukuthi xosha ngoba thina madoda nomama basiphethe yenza ukuthi akwenze okay yenza lokho okuphambene lokho bengithe kwenze akwenze futhi ubaba ngoba siyalalela siwubaba silalela noma sekuwrong Adam walalela noma sekuwrong nanzo ke inkinga yethu ngase kukhuluma umama asibe sisabheka ukuthi uNkulunkulu utheni hayi usekhulumile phela umama sizothini ya hayi yenzeka indaba hayi ke akukho ukuthi isibhilakazi sisogoloza sithini sixoshwe ubaba sixoshwanga umama mhlawumbe sesixoshwe umama sasisogoloza sithe oqala nona ngane wena ozongixosha la manje xoshwa ubaba hayi ke nazayenza wahamba mayihamba yakhala ingane wakhala uIshmael kwangenelela abantu lapho uNkulunkulu so ungakhathazeki ukuthi ingane zakho uzikhuliselwa ubani khala kuNkulunkulu uma unenkinga nengane yakho ngoba uyena othena zalanani nande angikaze ngimuzwe ukuthi hlela nomndeni uma ufuna ukuhlela umndeni icela yena uNkulunkulu ngicela ungihlelele umndeni wami njengamanje nginenkinga angikwazi ukuhlela umndeni wami ngendlela yami ngicela ungihlelele wena yona ndlela kaNkulunkulu ngoba uverse number 10 emkhulekweni uthi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini washo iphimbo likaNkulunkulu esezulwini ukuthi zalanani nande manje ke uzofike wena ukhule kubaba osezulwini uthi mayenzeke intando yakho uphinde uphambane nalentando othena mayenzeke futhi kodwa ke indaba eqalene ekuthaneni ingane zakwami izona ezazi imithetho yami lapha kwami ziyazi